Lesihlangene ngayo lapha lwentweni. Haleluya. Shalika bracho veliata. Siyabonga Jesu. Helika brando shefela. Helika brando shatalimando. Shekebelia manvela. Ilibahando kotalamanusha. Eliando kobresta vela. Shikabayando kotalamanusha. Asabaya malengwe. Elina boshataya. Eliko velaya. Elina boshataya. Ukapataka veliata. Nakibeya alikapata. Shekebeya dadarusa. Dadarusa sesera ataya. Elele braya apelaso. Elika sota. Elaya kadosa. Elika fayato. Eyato benyanaza. Osabana malengwele. Andeya salikapa. Elika fatoya bela. Eliyata yato. Kunenkangala ngifuna siwele ngegama likaJesu nakaqhubeke kahle khona phambili ufuna kwembeke ngegama likaJesu. Shania phaphato likaparakosa fei sikapandoko sifina heyata. Thank you, Jesus. Siyamshayela Jesu tata ebusuku. Uthi Ngikufa ngomasosini. Uthi ayibona inkosi. Uthi umphethe wengubo yakhe okade uphonse ethempelini. Uthi ngabona emaselufini abekade aphakamisa athi ugcwele. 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 Uthi abasegcwele umusi phakathi ethempelini. Lapho salvation yabazalwane. Sisabonga uNkulunkulu namuhla sesikhona phambi kwayo inkosi ehlele esihlalweni. Sibitwe kuye, sibitwe kuye inkosi. Oh, kunemagama ezonse okhuluma sithi encwadini yamaHebheru 4:16 lapho khona athi umbhali ngakho-ke sondelani kulesihlalo semusa khona nawubukelisa ngithole umusa ngesikhathi esifanele. uNkulunkulu nje uma simema usimemela awusenza Haleluya. Usimemela ukuthi awuselela intwazana umusa. Haleluya. Wakamhlaba sibongo. Ngiyamthanda Jesu, inkosi nomsindisi impilo yabazalwane. Ngicela ngalapha nje ngicela kwasho, ngicela kunamukela nonke niqhamuka etindaweni ahlukahlukene. So malengcwele sovele usuke likhambile ngoba akuthi ukuthi simeme nje mase sifikile ngivela dideke. Ngiko athi labahlangana ngegama lami uthi nami lapho esingena ngaphansi asikho lesidingo sekumema uyazi ukuthi singahlangana nje ngaye uyafika. So siyabonga ukuthi sokhona phakathi kwethu egameni likaJesu, amen. Ngicela ukumukela abazalwane ngalokukhethekile bafundisi abakhona phakathi kwethu. Kune yomfundisi Khumalo, Dr. Khumalo, haleluya. Ngicela nje Mfundisi Dlamini from Davis United Pentecostal Church. Sengisuka nabo make kanye bakuqoqo bomake egameni likaJesu. Haleluya. Nakuba kwende kwatha kwende ukuthi namake khumalo nge-absentia ngesimvusele. Haleluya. Sibusele make Dlamini, make Mfundisi John Davis, hamba naye Mfundisi Dlamini kasitshela. Bese siyavusela nemfundisi Mduduzi Mhlanga uhamba yedwana sitshela itandla. Haleluya. Ungeva mfundisi sesikhathi. Sihamba wedwana. Bathatha umfundisi thamba ngokuhamba nethemba. Angithi alibonakali kodwa likhona. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Nginibukele nonke bazalwane neqhamuke etindaweni ahlukahlukene. You are welcome to Jesus is the way to the campaign. Soul winners. This is an all-night prayer. Lapho khona kusabonga uNkulunkulu sithi ebheneza uNkulunkulu usihole kwazi kwabana. Amen. Haleluya. Shayela tandla ukuthi nawe ukhona la. Haleluya. So ngaphandle nje kokumosha isikhathi bazalwane, ngicela nje kunamukela nonke egameni likaJesu. Amen. Sesivele sesikhona singasamgadi nje lokunganani njengenyama bazalwane ngoba sithe phambi kwayo inkosi sawuqala vele sihle. Senele bazalwane. Sawuqala sebejabulile. Are you ready kudla lapha ebusuku? Are you ready kudla lapha ebusuku? Sawuqala bazalwane sihle egameni likaJesu. Amen. uNkulunkulu ukhona phakathi kwethu ubagcobile bafundisi namuhla ngokuthi bangaphefumula lokho uNkulunkulu akuvalile phakathi kwabo. Ngiyakholwa lokuthi your life will never be the same. Impilo yakho angeke ize isale ifanana after tonight. Kwakho nje ukuthi uvule isibeletho sakho sikamoya uthi uNkulunkulu deposit lofuna ukudeposita phakathi kwami. Amen. Ngikukhethele ngivusele baseprofethi Dlamini from eJopha egameni likaJesu setshele tandla egameni likaJesu. Siyabonga mfundisi. Thank you for coming. You always avail yourself. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu aqhubeke asibusele wena asigcinele wena. Likhona nawe uhamba nethemba siyathi. Kodwa kutawulunga. Amen. Siyabonga bazalwane ngegama likaJesu. Kulesikhathi sanyalo iPraise Worship Team itawusipha ingoma ngaloku ngesikhathi esifanele bese kuthi sithi besiyaqhubeka. Amen. Kodwa ngesikhathi esifanele umfundisi wekuqala utawusipha namhlanje utabese uyasondela utake phambili egameni likaJesu. Amen. Praise Worship Team, cela siphe ingoma. Haleluya. Simile ngetinyawo, incwadi ya-Isaiah 55 verse 9 sigcine kuverse 11. It praise to number one. It won't be long, so amen. Isaiah 55 verse 9 to verse 11. Nasekutholile ungasho ukuthi amen. Ngicela ungasho ukuthi amen noma ukuthola ukuthi fundza bese kuba nenkinga. Nasekutholile ukuthi amen. Isaiah 55. Nkulunkulu wephana ngemusa. Njengoba emazulu aphakeme kunemhlaba, kanjalo netindlela tami tiphakeme kunetenu, nemicabango yami iphakeme kuneyenu. Njengoba imvula nesiphatho kwehla kusuka ezulwini, kungaphindzi kubuyele kulo kungakawumiseli umhlaba, kuwente uhlume uphindze utsele titselo, khona kutewutsela inhlanyelo yemhlanyeli nesinkwa salowo lodlako. Linjalo-ke nelivi lami leliphuma emlonyeni wami, lingeke libuye kimi yabayaba, kodvwa liyawukwenta loko lengikuhlosile, liwufeze umgomo walo lengilikhiphele wona. Ngiyacela bezalwane siyokuthandaza. Moya wenkosi ukulembelewe ngasesi. Moya wami akadlali ukhona emkhathini wethu ngingashada naye 13 years ago. Amen. Ingoma yami uyayathi bazalwane. Amen. Ngicela ukuthi uhlabelela yona. Ayibonge inkosi. Asethe ababedlamini shaya umfundisi Nhlengetho angene emnyango. Ngiyabonga Nkosi. Umshana siyabonga lapha. Ufanele uNkulunkulu udunyiswa nanamuhla. Haleluya. Igama lakhe liphakeme, lingetulu kwawo onke amagama. Haleluya. Nalibitwa lona emadvolo onke ayakhotsana, tilimi tonke tiyavuma kutsi Jesu Kristu uyinkosi. Uyinkosi nanamuhla, uyinkosi kusasa, uyinkosi phakadze. Haleluya, haleluya, haleluya. We worship your name, Jesus. We give you all the glory, mighty God. Siphakamisa wena Nkosi lohleli esihlalweni senkosi. Haleluya. Kukhona baNkulunkulu kugcwele kule ndzawo. Asimvumele uNkulunkulu nanamuhla. Haleluya. Asimvumele uNkulunkulu asisebenzise. Haleluya, haleluya. Nasithi silambele yena, sikusho Nkosi, sivele silambele wena, silambele inkhatimulo yakho Nkosi ibonakaliswa nakuleti khatsi. Haleluya. Emandla akho Nkosi abonakaliswa nakulesikhatsi. Haleluya, haleluya. Singathi siphuma lana siphume solo sifana. Haleluya. We pray in the name of Jesus ukuthi sibe restored egameni likaJesu in the presence of the Lord. Hallelujah. Worship you, of us. Hallelujah. Mina-ke nangikhuluma ngishumayela ngithanda ukuthi sikhulume. Amen. Ngibonge inkosi. Kubonakala ukuthi sithe khona ngapha kuyokhona sinakathi. Inkosi ke mayisibusise. Hallelujah. Ngalesikhathi uvuma usho amen usho ukuthi akube njalo. Amen. Nasempilweni yakho akube njalo. Amen. Ekhaya ke kithi la sihlala khona namama eDlamini ukulinda sishayikeshi nawubheka kamanzini. Amen. Nami ngicela ukuxolisa ngephasi kwamagama umfundisi Mhlaba kungafiki ngesikhathi. Amen. Akusikuthi kuhlala kunje. Siqale enkonzweni lematima ngalokuthi kusekhaya la ngasuka matima labaningi nje nasabelana khona kumshaya labaningi la because mina ngisashumayela khona mina ngisasemuntu lomusha khona bengifunda Sunday school. Ngicela nabavethu ngabafunda Sunday school bakhona bala ngawumangala ukuthi bobani. Amen. Engabe babathandaza la mina ngangibafundisa ka Sunday school. Amen. Engabe babahlabela la mina ngwabantu ka Sunday school. Inkosi ke mayibonge. Mfundisi uma ngaka baba ngethuba ngaka nje mfundisi wami Dlamini ngaka nje. Ayibonge inkosi. Kude kusakhula khona umhlangano kahle siswamnanga uyathi ngikhuliswe nguye ngingaka nje bazalwane. Inkosi ke mayisibusise. Ngihlutshwa nginako umfundisi Mhlanga Mxoli. Pastor Mhlanga usiyakuvusela mfundisi egameni likaJesu. Mfundisi Mhlanga siyakuvusela egameni likaJesu. Mfundisi Mabizo ukuvusela egameni likaJesu. Mfundisi Dlamini, Mfundisi Khumalo, likomiti lalomsebenzi lo. Bazalwane bonke labakhona, i-praise team, i-band, nasiyabonga sabuya la ku-keyboard naye ngiyamvusela umshana wami egameni likaJesu. Inkosi ke isibusise. Amen. Kunamhlabeleli umfundisi Mhlanga lothi ngathi into yinye nje kuphela ukuthi Jesu ahluleke. Ayibonge inkosi. Uthi lo mhlabeleli, there is only one thing that I know, that Jesus Christ never fails. Ligama lenkosi ngibonge. Kulamalanga uhlezi sebenze lo mhlabeleli emoyeni wakho. Uhlaliswa ukuthi nakuba tintfo kulesikhathi lesiphila kiso. The systems that have been put in place kulamalanga lesiphila kuwo. Amen. Ayibonge inkosi. Kunetintfo letikhona lesiphila phansi kwato. Amen. Mfundisi Khumalo. Kunabantu abafundziwe baceceshwa abanye baya ngemaveni. Batofaka ama-systems latsite eveni lakangwane. To control impilo yomuntu ukuthi ihlale kahle. Igama lenkosi ngibonge. Ku-education system kuye kwentela labakhulu kwakhiwa ama-curriculum umfundisi Mhlanga. Nifundzele kule khona la khaya. Ukuthi khona ukufundza niphumele ngaphandle niyofundisela abanye nithuthukele ivele phambili. But into lefike imdide i-confuse ukuthi ekuhambeni kwesikhathi some of these systems have failed. Amen. So when you onke ama-investments langaba khona acasha ukuthi-ke lokhu kungasebenza kahle nokungasebenza. Kulandela abafundzile ku-invest kukhona kubhala ama-policies a-implement a-fail along the way. Ayibonge inkosi. But ngisabuka ukucabanga konke lokho lokufika kunike ukuthula nokududeka emoyeni wami. Kuthi mina bazalwane kumina nje ngilana khuluma Jesu ayinkosi. Ngathi into yini one system that has never failed in me. Ayibonge inkosi. Akabonge uNkulunkulu. I know only one system that has been there years and years mhlaka ayizange seyifeyile seyishiya umuntu endleleni. Ligama lenkosi ngibonge. Asafika nalapha emndenini. Sike saba nehlobo. Ubona ekhaya kobhuti baphumelela usho ukuthi abantwana bafunzelwe ekhaya. Asebenza kahle, sawuphila kahle ekhaya. But usasobuka ngibona kamalanga ngibona kwesikhathi kungasebenzi. Liphuke ekhaya sikhona sifunzile sikahle. Because the system ayikasilungele yasebenzele ekhaya. But there is only one system lehlakile bazalwane. Naye yasezulwini. Ayibonge inkosi. Akabonge uNkulunkulu. There is only one system. Yokulayinile noma ngabe kuthiwa sekwenzekile kungedlula konke kusho iBhayibheli bazalwane. Kawudlula konke lesicabanga lokho kukhona kukahle. Uswafike make walinde uPastor Dimish. WaPastor Dimish, amen. Uyathi mina sikhula ekhaya, sakhulisa ugogo lekhaya lena. Bekuthi nakufika simo sethu kungena hlobo. Amen. Kuyacashwa. Amen. Kube kuthengele asihlale segogo kubasungile kube kuthengele ufona kakhona konke kube kwamanje kubili siyocapha. Siqaphele ukuthi nafika nafika simo lesithile singasithile thina because sekunesisindelekile ekhaya. Ayibonga Nkosi. But funny thing is, besifika simo kule system yasekhaya beyimisiwe. Sifike shaya simo ekhaya kuvele ingoma ibheka baba. Isibe besiqaphile siye manje saqapha. Nashisa-ke manje sahlale elwini. Ayibonga Nkosi. But kule system basalelekiwe. Yamisa uNkulunkulu yasezulwini. Amen. Lesebenza umuntu noma aqaphile noma angaqaphi umhlaba. Ayibonga Nkosi. Kulabo abantu emakhaya ngeke ngabethele ikhaya kade ukuthi ubethele bafika hlobo. Kuthi ungashaya into ekhaya. Ishaya njalo into ekhaya. Because the system yasekhaya ayisebenzi. But there's only one system. Asho njalo emhlabeleni. Ayikho yinye mina. Jesu uthi bazalwane. Yikwazi umbhayibheli like lesikhathi esifike ngiso lesikhathi lesi. Asinasibuka ikhashana ekhaya. Asisibuki nasekudla, asisibuki nasencele, asisicabange emuva, asisibuki phambili. But the time is now. Ngiso lesikhathi lesi. Sekulandela lesisimo yaNkulunkulu umgomo waNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Nakhona sisolo sisifundisi lemetho izwi laNkulunkulu alehluleki, uNkulunkulu ehlula lutho. Ayibonge Nkosi. Akehlula lutho uNkulunkulu bazalwane. Alihluleki izwi laNkulunkulu. Lesi simo uNkulunkulu ehluleki bazalwane. It has never failed me. Noma kuthiwa sikhweshile uNkulunkulu usuke baba. Kunemhlabelo esihlabelo lasemathematika nenkonzo lethi-ke Nkosi siyavuma. Asikakakhoni kahle. Sometimes uyevela ukuthi angikendi kahle phambi kaNkulunkulu. You failed God. But if that system yakhe selomane imini ayikhushi. Futhi sihlala siyathandaza kusho ukuthi uNkulunkulu uthandaza naye ukuthi uthembise ukuthi-ke live naNkulunkulu uNkulunkulu asithandaze. Amen. But umuntu bengihlala iba nawo because sometimes you come to simo semthandazo njengethu sewuthandaza because mhlawumbe because siyakwati ukuthandaza or sewuthandaza because sinenkinga etikhona. Amen. Sewuthandaza because kube seswele. Sewuthandaza because siyagula. But lo muntu uhlala ukhona mabandla ukuthi why do we pray? Le nesithandaza bazalwane. Ngayithola impendulo evela kuNkulunkulu just one answer ngevesi linye. Luka 8 verse 1. Amen. Akabonga uNkulunkulu. Ngicela ukumphendula bazalwane ukuthi-ke nalesi iBhayibheli le nesithandaza Luka 8 verse 1. IBhayibheli lithi-ke Jesu watshela abafundi bakhe ukuthi umuntu kumele athandaze njalo angakhathali. Amen. Nangabe uthule namuhla ude emthandazweni because siyakubhida umthandazo. Ude endaweni e-wrong. Amen. Nangabe uthule ude emthandazweni because kunesimo lesifica lesiphethe kabi. You are in the wrong place. But we are praying just because sibani simele ukuthandaza singakhathali. Amen. Come on. Jesu watshela abafundi bakhe wathi wani umuntu. Amen. Not leyo bazalwane. Umuntu as long as umuntu nawusaphila emhlabeni uphila ngaNkulunkulu umuntu uthi Jesu umuntu kumele athandaze njalo angakhathali. Ayibonge Nkosi. As long as umuntu ungasingelosi ungasosilwane umuntu nje umuntu umele it's a must umthandazo bazalwane awunegotiate awaphela kibo ukuthi athandaze sekusasimele umuntu umele ukuthandaza njalo angakhathali. Amen. Umuntu umele it's a must ukuthandaza njalo every time you have to pray. Unombhali uthandaza njalo ungakhathali. Ungasilala unombhali kuyenteka uthandaze kuma uthandaze wena namuhla, but uphendule ingaviwa nguwe, iviwe abantu songasekho, but ni-acknowledge the time umele uqhubeke uthandaze. Kulabanye bethu nje lokusilana siyimphumela yemthandazo yabatali bethu abangasekho emhlabeni, siyimphumela yogogo bethu labathandaza bakunika isikhathi because babani bevele idasinakathi bethi-ke umuntu kumele uthandaza njalo angadinwa athandaze. Sidla lokhu namuhla, sidla lokhu namuhla. Some are preaching today powerfully, banamandla, bashumayela, bakhonze Simakadze, kusihlekele abantu, not because bakhona bathandaza. Kunomuntu lomane lofunze iprinciple lethi-ke ngimele uthandaza ningakhathali, lokhulekela wena ufike ushumayela ukuhlabela ngaphambili. Sometimes you don't sing because uyakhona ukuhlabela, uhlabela because kunomuntu ngale lofunze le principle yokuthi kumele uthandaze ningakhathali. And lo mbhali akawafaki ama-prayer points ukuthi ukhulekele bani, ukhulekele which ministry, ukhuleke nini, ukhuleke liphi ibandla, but uthi wena nje thandaza ungakhathali, thandaza nje ungakhathali, kusho izwi laNkulunkulu. Inkinga lakhona akusuke melula kumthandazo ungamanti loNkulunkulu. Amen. Angeke uze ubuye uyomthandaza ungamazi. Amen. Ngiko Moses nakaya eGibhithe abantwana baka-Israyeli wafuna kwazi ibhalo ukuthi uthunywe ngubani. Kwamele kube demonstration yokuthi nangu ngithumile kuze ngikhone kakhulu. Wabuta khona ukuthi-ke hamba ngobani, wathi sonke siyahamba, sihamba nabazala bethu nangabasha bethu, because there was a demonstration. Ayibonge Nkosi, akabonge uNkulunkulu. Lo mama sisangale wakhuluma ngaye, Pastor Elias, lelithi khona linaNkulunkulu kwakufanele Jesu kwakuswelekile ukuthi Jesu adzabule eSamariya. Amen. Lokudzabula lalivele lokudzabula, bazalwane, it's like lesimo besingafuni ukuthi angahamba lapha, but bekufuna indlela yokuthi afike eSamariya, edlule khona. Amen. Nakefika kulo mama akhuluma naye, lokho kushiya igama lakho na Jesu ucala ukuthi se. Amen. Uyadlula ukuthi mfundisi, ekugcineni uthi prophet. Amen. Then umuntu ukuthi njani afike kanje angazange sikambone Mesaya angane ngathi. The more you spend time naNkulunkulu, the more atembula ukuthi yena ungubani. Ayibonge Nkosi. Yiko kuthiwa uthandaza njalo njalo ungakhathali. Nawuthandaza kuNkulunkulu manje angativeta kulungise umadrese ngalesigaba leso, but kuthi ungakagaza ashiye indlela abuye abe nguMesaya, ubuye ukuthi Mesaya ukhulume naye because you are spending time naye. Ngekusho kwaLuka umele ukuthandaza njalo njalo ungakhathali. Abuye ashintshe abe ngumfundisi, akufundise ngemigomo yelizwi laNkulunkulu, ajike akutshele ukuthi-ke nalabona nabo basiko bakho, bese uyasho ukuthi ngempela ngumprofethi. Then umuntu ukuthi-ke ukuthola njani konke lokho? The time you spend naye emthandazweni takuvulela ukuthi ungubani. Konke esingakubona bengini bazalwane ungiko. Ayibonge Nkosi. Konke lesinokubona ngiko uNkulunkulu ungiko uNkulunkulu. Igama leNkosi alibonge. Amen. Bible lithi Enoch wahamba naNkulunkulu waze wangabonakali. Amen. Wahamba naSimakadze. Kunamalanga lawa kuthiwa le nceku yaNkulunkulu le ihamba naSimakadze. Sinaka imisebenzi layendayo. Uthandazela lo yakawo, uvusa lo yalofile, profita lo yasikala konke. Kanti livi laNkulunkulu lakhuluma ngehamba, lithi wahamba wazofanana naNkulunkulu. So ngiwamanje uNkulunkulu. Ngeke uthi umthandazo ungamandla. NaMose nakabuya entsabeni abuya abekwashana ufika uthi ingathimula uNkulunkulu abantu bangakhona ukuthi ibamba phambi kwaNkulunkulu. Because he spent time naNkulunkulu. Yiko kuthiwa ethendeni lehlangano bekusakhala isibeke enkonzweni. Bonke abasemathendeni abeka baphuma belele emnyango wethende lakhe. Mose angena ethendeni lakhe lehlangano anaNkulunkulu. Nakangena khona bachitha isikhathi bakhuluma naSimakade. The time they had buso nebuso bakhuluma bayekhe inkazimulo yaSimakade ethiwa lethende. Basebebona abantwana baka-Israyeli bese bonke lana bakhona khona ucela amadoda akhulumisa Simakade. Because Moses spent time naNkulunkulu. The more he spent time naye, the more bafika umanje ukuthi ungubani uNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Angithathe lo thuba kubazalwane. Sengiyaqeda ukushumayela. Amen. Ngicela ukubonga umfundisi mhlawumbe kokudlela ekhaya. Nalo msebenzi lo. Lelesimo siyawukhona. Amen. Sithathe lokwancane sengibile ukuthi bayele Davis. Amen. Sengiyawuphuthuma khona kuyokushaya ngiyogcela. Amen. Umnyaka otawugcela ukuthi le movement iye eDavis. Ayibonge Inkosi. Akabonga uNkulunkulu. Njengoba amazulu aphakeme kunemhlaba kanjalo indlela tami iphakeme kunetele kusho Simakade nemicabango yami iphakeme kuneyenu. It's an illustration lesithola kuNkulunkulu evela kuMose. Uyathola lo mbhalo ukuthi njengoba imvula leqhamuka ezulwini yehla yehle emhlabeni ifike uthole umhlaba iwumathise iwente ulungile ulungele ukuhlanyela ukuthi ahlanyele bese uyavuna. Haleluya. Ngithanda ukuthi lekugcine ethi linjalo live lakho, linjalo live lakho. Yelesito kuyela ebusuku ngulo livela kanjalo. Lelesite ngayo lapha ebusuku munami lo live lakhe linjalo. Alihluleke bazalwane. Labantu abasezulwini abakhiphile bajike emhlabeni because they trust the word of God. Live lesimakade bayalethemba. Ungaze bayalikhipha njengethu baliphosele emhlabeni bese bayeke nje. Because bayazi ukuthi umhlaba nakwenta indlela enhle kuyabe nemphumela. Ayibonge Nkosi. Lazo nje lakhishwa livela ezulwini phambi kuNkulunkulu. Lana lifike khona basathi ukuthi kulilwe. Egangathini lomehluko. Lana lifike khona khaza kunenkinga ufike esebenze yona. Lafike khona kune confusion letha ukuthula. Endaweni e-hopeless la kunalutho khona kanashange shange edlala. Dala konke kufuna kube khona. Nalahlele nje kuphela thando sila uNkulunkulu bazalwane. Nakhamba nje silehlele emhlabeni, nanafika nje emhlabeni, athi ngizobathandazela kule sebenze nje lo. Because kusho uNkulunkulu osezulwini. Uthi ke Jesu ke linjalo ke ingane afike emhlabeni. Alihluleki bazalwane. Ama-systems have failed, but live lesimakade limile kuze kube phakathi. Ayibonge Nkosi. Our relatives have failed us. Isho wena tasiyekela sahlupheka saba senkingeni. But live lesimakade lithembekile. Alikawasashiya bazalwane. Ayibonge Nkosi. Emasibethembile mama ukuthi kuyasebenza. Sakuwa baphatha ngetandla nokunye kwakhona. Kwathiwa ukuthathe akunabungoti kuyasebenza. Kuhamba bashiye. But live laNkulunkulu elingenabungoti alikushiyi umuntu. Liyasebenza liyaphila imihla nemalanga. Ayibonge Nkosi. Akabonga uNkulunkulu. Nefika ekhaya, la kune-confusion khona, unganalutho ungagadi. Nefika nje lazeletha linjalo, lazeletha nje. Kufuneka imisebenzi endaweni yakhe. Sithe ngalo uMkrestu. Silethwe ngilo bazalwane. Azange ike history yokwehluleka kaNkulunkulu. Mhlawumbe illustration eBhayibhelini. Uprofetha ngomuntu Elisha uthi kusukela manje 10 years. Ayibonge Nkosi. Ukhuluma liga uthi singakaze-ke prophet. Ukhulume lamagama ukuthi kusukela nyalo until 3 years there will be no rain. Indaba bazalwane ilivile lendaba kaNkulunkulu. Sibhakabhaka noma besingamumasa ukuthi akunanyalo but because linjalo indaba maselehle lakhuluma nendaba yalalela bazalwane. Sithe kuNkulunkulu livi lakhe linjalo limile nalikhulumile likhulumile lakhuluma ngesebenzi limehlukelweni ngemuva. Bhayibheli lithi-ke wakhuluma gama phela elakhe wathi uthi singakaze kusukela manje in out of season angeke ngisho kube khona ngisho abantu lokushivula kweba kwathi afakazi ngale singakaze ethi-ke nangabe liyafika nje emini umuntu walikhuluma linjalo ligama lomuntu alehluleki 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 kaNkulunkulu uhluleka abantu abebhakile simazi alehluleki ayibonge Nkosi kulabanye bethu bekuyi to church sayibabanje sigijimela khona because sifuna impilo but amabandla ngesikhathi asehlulekile sehluleke but izwi laNkulunkulu kalehluleki alehluleki sihluleka bafundisi basikhonta kahle basithandazela sehluleka abazali basikhonta kahle basithandazela but izwi lesimakaze angeke lize lehluleke noma ngabe ngokuningi alehluleki bazalwane walikhuluma uNkulunkulu ku-Elijah wathi suka kulendzawo la kunendlela khona la kunenandlela khona uye ngenzethile leyo ufuna ubhace khona uthi ngiyokuthumela mina emagama afika abodle ayibonge Nkosi ngesikhathi sendlala la kunenandlela khona simakaze ukhuluma nenyoni ithathe siko nenyama ibikise uprofethi waNkulunkulu ingayidlela nokulambitha because live lesimakaze linjalo kalehluleki esikakhulumile uNkulunkulu lento ayibeke ukuthi likwenze kuphila umuntu waNkulunkulu ahluleke lesimakaze lide umlando wokuhluleka amen sine sikasahluleka bazalwane labantu bahlala nje baseseprimary esikolweni aphinde iklasi bangakeva kahle last year kuthiwa babe second year pheze usaliphinde nje hayi ukuthi ufeyile uyophindza-ke ngakahle amen kulabanye ukhathi ukuthi-ke grade 1 akaphindzi kumbe tawuphindza grade 2 sezathola amaphilisi phezulu but lelivi laNkulunkulu lide umlando lokusifikela ehluleke ayibonge Nkosi alinahizi yokuhluleka kuJohn chapter 11 verse 43 kuthunyelwa umlayelo ubukela Jesu ukuthi Lazaro uyagula iBhayibheli lithi akayi Jesu wena akasimo Lazaro uthola nemsebenzini kavela awedwa ubuye umbiko wesithupha lolomthatha mbamba umhlobo wakho uyagula uthulele Jesu nakavela awedwa umbiko wesithathu ke ukuthi-ke Lazaro sowufile sesemngcwabile kunkhani Jesu ahamba ngamalanga sekakwehluka simo lesi sifile lesi siphuwe sinephuku lesi sibonile kubo ayibonge Nkosi akabonga uNkulunkulu iBhayibheli lifika Jesu kubo Martha naMariya ukuthi nimbekephi akabuzi ngcwatshwe kuphi because uphethe livi lelivela kuNkulunkulu elingehluleki live lithi la kuNkulunkulu khona lefile yena uthi into lefile yaphila because livi lakhe kalihluleki uyabuta ukuthi nimbekephi hhayi ukuthi nimgcwabe kuphi akabuthi sibeke isidumbu sakhe ukuthi nimbeke kuphi Lazaro because kuye Lazaro lofile kuMartha naMariya uLazaro uphila kuJesu Kristu naNkulunkulu. kuNkulunkulu osezulwini. Ayibonge Nkosi. Phambili thina kafika Jesu enomthandazo wakhe wokugcina nemthandazo wakhe wokuqala futhi ngaLazaro. Amen. Phambili kuthola ngwathwa malisikasakahle nangwathwa umuntu bekathathwa agoqwe ngamabhandishi uvulele ithuna elikhulu emgezeni avalele khona. Amen. Bese kavala ngaleli litshe. Ayibonge Nkosi. Nokuthi umzimba waLazaro lapho khona khona bowunemgezeni but umphefumulo wakhe wawulela kukhona khona bengasebelela khona. Ayibonge Nkosi. So nakafika Jesu athandaza, uthandaza umthandazo wakhe womfishane, the shortest prayer uthandaza. Uthi Jesu Babe, ebroshua Lazaro. Babe, ngiyani ukuthi mina ngithandaza uyangiva. Amen. The question is, mthandazo uhlanga kanjani? Because bekathi indaba uNkulunkulu phambi kwezulwini. Azange akafeyila bazalwane. Kuthi Baba ngiyani, nangithandaza kuwe usezulwini, wena uyangiva. Kwase kuthi Lazaro phuma. Ayibonge Nkosi. Angazi ukuthi kwathatha how many minutes kuthi leli livi leliphuma emoyeni waJesu lihambe liyofika Lazaro lapho bekakhona khona umphefumulo wakhe. Ayibonge Nkosi. Yibakhazi nabaningi kuLazaro bakhona le abase-Hades noma base-Paradise lifuna the exact Lazaro lento ethuneni. Limthathe libuye naye ekhaya. Limbikise emtimbeni wakhe. Lifike livule lonke igama laboshwe naye. Bese lamkhipha nabe bese limude imude because kuthiwa bese kabonile. Nesibungu lesiphile samkhafula. Ngoba livesi bathi selikhulumile ukuthi alehluleki ezakubuya nakufuna uNkulunkulu. Amen. Alehluleki naNkulunkulu. Tamkhafula tamkhipha wabuya wakuthiwa nawe uyaphila Lazaro. Because livi laNkulunkulu ke lithe umntana nokuhluleka bazalwane. Isikhathi ngiso lesekwathi ukuthi livi laNkulunkulu ngalehluleka. Ayibonge Nkosi. Kuma chapter 11 verse 20. Jesu nabafundi bakhe bayoshaya edolobheni. Ubona umkhiwa lomkhulu Jesu ngaseceleni komgwaqo. Ufika la ekhaya. Uconze emkhiweni ufike uthi kulo mkhiwa akamane athole amakhiwa lokudla. Ukhaza umkhiwa wesithombe esinye. Emacembe alo mkhiwa mahle. Kuthi ngabe uyaphila ngithele. Kudle bana Jesu kuthi adle. But nakafika Jesu akasithathi isithelo. Haleluya. Ayibonge Nkosi. Akabonge uNkulunkulu. Labachaza bathi kulesi sindlela njengethu lelo mkhiwa bengasesikhathi sekutheni but Jesu akutheni. Umbuzo uthi ke how do you expect a fruit during a season yengasetheni? Ungasibeka seJesu nasebenza lemndaba la kunalutho khona la kube khona. Because ukhuluma ligosi ufuna kude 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 lapho. Bose kudalekisa. Bahamba bayedolobheni nababuya. Bakhetha ukuthi leli phimbo laNkulunkulu leli blazi lelehlulele liphuma emlonyeni wakhe laya kulesihlahla lendlula kulesihlahla ngephandle langena ekhaya emanzini yaso latshela emanti phansi kuthi uyamanti ngasenyuke esihlahleni lakhuluma netimphansi timphansi kusawamunye imali umhlabathi awuvele kube njalo so kuthi ngaleso sikhathi because livi laNkulunkulu kalehluleki bazalwane. Sikhona Simakadze leli lakhe linjalo nakwelekelele lehlela emhlabeni alishiyi umhlaba jikelele uzolonje but liyawunisela uhlanyela yoma uhlanyela baphile abantu baNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Akabonge uNkulunkulu. Akahluleki uNkulunkulu bazalwane. Livi lakhe lide umlando wokuhluleka. Haleluya. Haleluya. Alina history yokwehluleka. Singadlula kuphela ukuthi amen njani. Amen. Ningaphelelwa ngemandla. Uthenga nje condition. Thenga ifaith. That's the only thing. Leyo kwenda bazalwane sibone sebenza sithandazile. Because ungentaka uthandaza lingakusebenteli because ungakhona. Bible lithi laba bakuzala balive the same word lesidlako namuhla bayilive but ningazange lasebentele. Sangathi basibekela abantu. Lesi namuhla bathuka ngentombi. Lesi namuhla bazalwane bathola banemungelo baliva nabo. But azange basebentele. And isizathu siyavela eBhayibhelini ukuthi yini isizathu abasebentele. Bekude khona. Yiwo nje basebentele bekude khona. The condition of kusebenza uNkulunkulu ukukholwa kude lokunye. Alisho ukuthi ngifunze ulemukele uyohlabela. Noma ungathiwa uhlabela nothando, but ukhona tawusebenza. Amen. Ayibonke Nkosi. Lelifunako lena kuwe ufuna nje ulethembe ukhona. Balithola lengile futhi ke njengoba usithola namuhla. Maybe more powerful than today, but the same way they received it. Laba labantu abayithola. But it never profits them because they never had the faith of believing in it. Zange basebenza kubo because bekude ukukholwa. Ayibonke Nkosi. Nafunza indlela kaNkulunkulu kuLuka chapter 8. Nangabe ngoba kwebha kuthiwa khona Jesu endaweni. Bhayibheli lithi ke funda isilekanje bese ahambe indawo ezahlukahlukene acethe yonke imali. Bamtshela ukuthi nalapho lesitaba agijima ngakhona. Bamtshela ngalapho agijima ngakhona ezaphela imali. Until this particular day, ave nje phela ufuna Jesu. Kuna Jesu. Akazange ashiyele abantu khona. Akuzange kuthandazwe. Akuzange kufundwe nemini. Kodwa kuna Jesu endaweni wakholwa. Kuna Jesu endaweni ufikile wakhuleka ephethe nengubo yakhe. Angifuni ubuso bakhe, angidingi isandla sakhe, angidingi amahlombe akhe. Funeka umphetho wengubo yaJesu kuphela. Dinga nje kholwa kuphela. Dinga nje uhluleke empilweni yakho ngelifa Jesu. Hallelujah. Dinga nje kholwa kuphela. Lithi sekafikile ababheka umphetho obabheka ukukholwa. Wabuka Jesu kwalokuthinzile. Wathi Petro wasingaka. Uyasibona sibalele singakana.